Sanibona futhi nginibingelele ekseni nginamukele la kuyinkulumo ezohlophe ezakhayo. Uma ufuna ukuthi ngixoxe eqala indatshana encane, uma mosquito uyaphuma esidlekeni sawo, uhambe amemeze lo mosquito wesifazana athi buye lapho ungayi kude kakhulu, ungalaleli lo uye khona ngenkani lo munye mosquito oyingane, uhambe kuze uphele isikhathi eside. Useyasaba lo nina wamosquito uthi uphi manje lo mosquito ongabuya. Mebuye bese mbuza ukuthi mntanami kodwa wahamba ngaka sesiworried. Uhambe kanjani lo hamba khona? Ajabule lo mosquito athi bebe abantu bajabule kabi ungibona bebe ngishayela izandla. Le ngiyakhona wonke umuntu ungishayela izandla. Lokho umuntu ungishayela izandla. Kanti abashaya izandla bebe ugeja bethi bawubulala. So ngaleyo ndlela ngisho ukuthi uboqaphela nawo labantu laba ocala bashayela izandla kanti abakufuni. Bafuna ukugwaza bakubulala. Ubhekisisa ukuthi uqaphele. Izona lezi inkulumo ZikaHlophe Ezakhayo. Futhi nithameleke ngokulandela futhi mase nginiphathele okunye futhi.